Lapha kwinsika yethongo maybe nendlela abasebenza ngayo njengekhampani. uZwide une-promo ayikhiphayo laphayana ingoma yakhe ukuthi kuzoba khona ingoma. Akucacanga noma kuzoba i-EP or kuzoba i-single track or i-album, kodwa kwabonakala ukuthi yena khona umsebenzi ozayo azowukhipha. Kuthe ngeyi-20 kaJuni kwaphuma ingoma eno-30 second. Akwangaze noma ade bekhipha ingoma ephelele noma cha, until leyo ngoma leyo iziphuma ngeyi-4 July. Usungabuka-ke ukuthi-ke from i-20 June kuya kwi-4 July umsebenzi awuphumile, asazi kwenzakalani. Maybe ba-communicate-ile, maybe bayazi, kodwa nje abantu abasebewubonile umsebenzi kaZwide ukuthi uyeza, bakhona basebewulindele bemagange befuna ukwazi ukuthi kuzokwenzakalani. Ngikhuluma nje, kunama-comment ambalwa nje ayekhona 3 weeks ago and 2 weeks ago, ethi enye soloko salinde, enye ethi nenza kancane kodwa. So abantu-ke laba abawulandelayo umsebenzi wale nsizwa nabawuthandayo nabaziyo ukuthi besibayitshelile ukuthi izokhipha. uZwide angazi noma umsebenzi wakhe uhamba ngama-EP or uhamba kanjani, kodwa kubuka ngathi ama-single track isikhathi esiningi. Njengale ngoma agcina ukuyikhipha last year 14 February 2024 kwakuyi-Valentine, bathi usuku lwey'thandani. Ingoma yakhe yeza kahle kakhulu, yaba 10 million views lapha ku-YouTube naku-Spotify. Ingoma yakhe yasebenza kahle kakhulu. So asazi-ke mhlawumbeni ukuthi yena benza kanjani as ikhampani ukwenza izinto. Abantu abanjengoZwide, abantu phela hhayi ukuthi uyafika uZwide, akafika uZwide, usenesikhathi ekhona endimeni, useya-understand ukuthi igame kanjani. Into zokudileya kwemisebenzi yakhe iyamosha, especially kubalandeli esuke bemlindile. Le genge le engangaye, genge esey'koleni ama-res, iyawuthanda umculo kanje oWuzwide, umculo nje ngokukhuthuza, umculo nje ngomshini wemali womafikizolo. Abantu baya-relate kulowo mculo lowo kakhulu kakhulu, bayawuthanda. Yingakho uba nama-views ekufakazela lokho, into abasuke beyilindile, iya-resonate nabo. So bese kumangaza-ke ukuthi yena kwenzakala kanjani ukuthi-ke umsebenzi wale nsizwa uthi ukudileya ngaphandle kwesizathu. Uma sikhona-ke leso sizathu lezo bengakasazi, kodwa-ke iphumile-ke ingoma-ke. Siyathemba futhi izokhuphuka kakhulu ukuthi nje kade beyibambile nabo isikhathi eside. So abantu-ke abayi-stream-eke, buya ngathi iyona kuphela ingoma izophuma noma iyona ndlela asebenza ngayo uZwide, asazi. Shuthi iyona ndlela ay'tshela ngayo ukuthi hhayi yena ushaya ama-single, ushaya ama-EP. Since lapha kwinsika yethongo abaculi bakhona bayicula vele into eningi. Nangu noMafikizolo ushaya i-EP eney'ngoma eziwu-6, I believe iney'ngoma eziwu-6 or 5, and yenza kahle kakhulu lapha online. Nomshini wemali nayo wenza kahle kakhulu. So they are doing very very well. Kuyajabulisa-ke lokho, kodwa koZwide bengasali phela ngemuva. Nangu ubani uKhuthuza naye futhi siyambona ukhiphile naye i-single yakhe. So kuyabonakala ukuthi ubhekephi. Abantu abaqhubeke beyisapothe lezi nsizwa, siyabadinga kakhulu abantu babekhona beqhubeke benze umusic, kungasaleli emuva izathu zingekho, kungaze kudile umsebenzi wabo. Siyabonga.